Sawubona ekhaya. Kunodaba olusekhanda lamade ngilicabanga nje. Ukuthi lubalulekile kakhulukazi esikhathini samanje siphila kusona. Ngike ngahamba kulezi insuku ezedlule ngavakashela eGoli. So mangihamba eGoli mhlambe nje ngihamba insuku ey'ntathu. Kodwa ngithe mase ngibuya eGoli ngathola udaba olungenze ngacabanga kakhulu indaba ekufuna ukuthi ngabe siyayikhuluma mhlambe kulabo bantu abathize basuke behlala eGoli abafowethu noma kuthiwa ngodadewethu, kodwa nje abantu abasuka emakhaya basuka baya ey'ndaweni zasemadolobheni bayofuna amathuba angcono. Uma-ke ngikwelinye idolobha because uma uya eGoli uhamba ngetekisi, mina bengihamba ngayo ngetekisi, isikhathi esiningi nje uhamba ngetekisi, bengihamba ngayo futhi nami bazokhumbula-ke abanye ukuthi kuye kube nalapha omakhona mhlambe ngoba nizonihamba ama-hour amaningi, close to 4 hours, bese nihamba laphana eFallcrust nizelule nithole nanendlu encane into kanjalo. So kuyenzeka-ke ngiyimele nje mina khona laphana eFallcrust, sizoma u-10 minutes because kuye kube maybe 10 minutes or 5 minutes, kuyadepend ukuthi abantu enihamba nabo baphuthuma kanjani. So ngizimele nje ngiyayibona le moto Hyundai i-H1 imnyama, mayemnyama uyavula lo bhudo ngaphambili, okusho ukuthi uvulela isicabha sakho uyaphuma nawe mhlawumbe ukhathele, ngoba ngayibona ngaphambilini ukuthi yasedlula le moto le, saphinde sayidlula, yasedlula nayo, okusho nabo abafuna babephuma mhlawumbe eGoli kanje sebeyaphumula-ke endleleni. So useyavula-ke isicabha sakho, umshayeli uyaphuma, uzovula isivalo sangemuva. Uma evula isivalo sangemuva kuphuma ubaba omdala, impunga nje impela, iyaphuma impunga, ibudlile, hayi kancane, ibudlile. Ngapha eceleni kwayo azikho iy'tulo, okusho ukuthi kunebhokisi. Mazi ingekho iy'tulo isiphuma kabi le mpunga emotweni, kusho mhlawumbe bese kuba khona ukuphazamiseka ebhokisini elithize, liyagudluka isivalo sakhona. Ngokunganaki-ke ngoba phela umuntu omdala uyidlela ngaso sikhathi, abesethi lo bhuti ayibo, hayi kanje, yabo, mina ngiyabona, kodwa ngokwenza kwe-situation ngaleso sikhathi bayazama ukuthi benze ngathi bayifihla lento abayenzayo, kodwa-ke mhlawumbe khona abantu abayibonile njengoba mina ngayibona nje ngalesa sikhathi. Uyaphuma-ke lo babayo usethi hayi ubhuti oshayelayo ayi kanje, useyavala ibhokisi lelo, usevala nesicabha semoto. Sekuyabuya nje umqondo wami ukuthi kubo bonke labo bafowethu mhlambe noma odadewethu ahlala kude nasekhaya, ngoba leya scenario engangiyibona ngaleso sikhathi yayifakazela ekuthenini kunzima ukuthi ushonele emazweni, more especially uma umuntu osazamayo ngaleso sikhathi. Kuye kube ngcono ukuthi mhlawumbe uyasebenza, ngoba kuye kube khona mhlawumbe inkampani yakho noma umsebenzi la owenza khona ekunika ama-benefits ukuthi ujoyine ama-policies, uzokwazi ukuthi uma ukuthi kwenzeka usudlule emhlabeni mhlawumbe ukude, bese ukwazi ukuthi ukhavarisheke ngey'ndaba ze-transport, ngoba i-transport esuka kude nasekhaya iyabiza, more especially uma iphethe umuntu osedlulile emhlabeni. Ake sithi nje usuke eGoli, so roughly kuzoba 2,000
2K ususa nje ibhokisi egoli ulethe emakhaya, noma mhlawumbe usuka eThekwini because kusuke kungama-hour amaningi lawo osuke wahamba, and futhi imoto usuke iqashelwe wena wedwa izofika phinde futhi iphindele emuva. Ungaba ngaphezulu ka-2K angazi, ngiyenza nje isibonelo ukuthi kuyaye kubize kangakanani, ngoba futhi isifo into ongayihleli evele nje yenze ngaleso sikhathi. Ake sithi kawusebenzi wena, ukhulele emakhaya, usuke ekhaya uyofuna umsebenzi eMpumalanga, ufike eMpumalanga uhlala kubafowenu, kubafowenu sekuyenzeka ukuthi mhlambe ngaleso sikhathi abafowenu baholile, bayathatha abafowenu bathi ake siyoshaya i-1 or 2 nyana, ngoba phela abantu into abasuke beyenza le, more especially igenge esuke isakhulu ukuthi iyaphuza mayithola imali, makuthiwa mhlambe nje baholile ngaleso sikhathi, bayawathanda ukuthi ake siphume bafowethu, yabo. Mhlambe ngaleso sikhathi awazi na ukuthi kuzokwenzakalani ndani yakhona, nifike nixabane negenge yakhona ngapho bese kuyalinyalwa. Uma kulinyalwa kube khona odlule emhlabeni, ake sithi odlule emhlabeni kuba yilona-ke osuke emakhaya ongenalutho, othi uzozama ngoba ibhadi liyenzeka, asazi ukuthi siyoshona kanjani, nini, kuphi futhi nendawo. Kufonelwe ekhaya kuthi usibenzeke inkinga la, akasekho emhlabeni. Ekhaya-ke isimo sakhona sisuke kuyisimo esinzima kakhulu, ngoba ngaleso sikhathi kuyofanele ukuthi behlanganisa amakhanda, kube khona abaqhamuka nakho. Kodwa uthola ukuthi ngokuthi isimo sasemakhaya isimo esuke sinzima leso sikhathi, kanti futhi nesifo kusuke kuyinto ongayihlelelanga, kuyaye kube nzima kakhulu ukuthi i-transport kususa umuntu kude kanje eMpumalanga imlethe ekhaya ngaleyo mali ebiza kangaka. So ngiyayibuka nje leyo nto yokuthi mhlambe kuvuleleke kubafowethu abakude ngokomqondo ukuthi ngisho kuthiwa ukude kanjani, more especially makuthiwa uyatoha, akukufaka emqondweni wakho ukuthi uvula ipolisi eyokusiza ngelinye ilanga nawe makuthiwa usuhambile emhlabeni. Abanye bethi-ke hayi mina anginandaba ngoba vele ngiyobe sengifile, so anginandaba nokuthi kwenzakalani ngaleso sikhathi. Bakutshela lokho abanye uma bephuza utshwala lapha. Bese uyayibuza-ke ukuthi uma ucabanga kanjalo, uma likhona itoho lokuthi ungakwenza lokho, ngoba ngicabanga ukuthi ipolicy it's less than 200 rand ngenyanga. 200 rand ngenyanga, uyayijoyina for the sake of your life and futhi ne-family yakho ukuthi sizakale uma ukuthi wena usudlule emhlabeni ngenxa ye-transport. Kunesigameko esicishe sithi asifane nesade ngisisho manje la ngaphambilini. Omunye nje umfo engimaziyo nami ngangimgcine sebancane-ke ngasemakhaya, kodwa kwenzakele ukuthi kuleya nyanga edlule ebesegoli, besanda kubuya nje emakhaya iviki elilodwa, esegoli esanda kubuya emakhaya. So kwenzeke isigameko sokuthi ubehlala nomngane wakhe ngaleso sikhathi, umngane wakhe ubefuneka kakhulu. Uma befuneka umngane wakhe yena ubengazi ukuthi umngane wakhe uyafuneka ngezigameko ezithize, ngoba uma sisuka emakhaya sifike sihlangane nabafowethu mhlambe bakoNkandla, bakoNquthu, bakoMsinga, ufike kube isheni lakho le, mhlawumbe ngokuzwana kwamagazi, kanti lo muntu awazi ukuthi ngakubo washo yenzeni, mhlawumbe wabalekala into ethize uma uyafuneka ngakubo. So wena usukela eMtuba nje ufike uhlangana nomuntu ngenza isibonelo, nomuntu waseshowe eGoli, awazi ukuthi umuntu waseshowe wenzeni eshowe leso sikhathi. So uma ufika eGoli kube isheni lakho, kuyenzeka ukuthi hayi ake siphume ndoda sekuntambama mhlambe bawubuyela etohweni ngaleso sikhathi. Mabefike bayahlala lapho okucishwa khona ukoma, endaweni yokucisha ukoma,
bafike baphuze sekushaya isikhathi sokuthi ke behambe manje bephindele emuva endlini. Uzokhumbula ukuthi mhlambe uma sukuthe ukuphuza kancane nenkani iyayibe khona yokuthi hayi mina ngeke uzungitshele phela ngumZulu mina ngiphuma emakhaya ngeke ngizodlala abafundi abaseGoli abangazi lutho. Kuyenzeka nalokho nami ngeke ngafike eGoli ngoba ngangahlala khona. Ngiyakwazi lokho ukuthi angeke ngize ngikwazi ukuthi ngisuke labafundi abaseGoli ngoba vele uphushe nje inkani nawe ungazi ukuthi iphuma kuphi just because uyazi ukuthi hayi ngikhathiwe mina ngumZulu mina angeke ngikwazi ukuthi kuyenzeka lokho. So mase behamba ke labafundi ngaleso sikhathi kanti lo munye uyafuneka mayefuneka kuvela abafana abathathu mase sizwe isitori sebexoxa abafana abathathu abafike badubula mabedubula ke ake sithi wena uhamba nenkabi awuyazi ukuthi inkabi uzodubula nobabili ngoba naye akazi ukuthi kahle mangakuyeka wena ngisho kuthiwa akazi ukuthi uyiyona akazi ukuthi mayezokuyeka wena uzokwenzani uma usindile futhi phela usuke usendaweni yesigameko ngaleso sikhathi usuke efuna nawe ukuthi acishe nje konke ubufakazi nobonile ngaleso sikhathi. Badubula ke abafana ngicanga ukuthi inhlamvu eyishoyo lapha kuthiwa zazi u26 ezazi kulomfo owayengazi lutho eyihambe nala lomfo owayazi yena ukuthi uyafuneka kodwa angakaze amtshele ngezigameko ezithize ukuthi uma usuhlangana nomuntu phela ngeke uzokwazi ukuthi umvulele sonke isifuba sakho uthi imfo kunenkinga kanje nami. Washona ke lo mfo owangasekhaya njengoba sengishilo. So wadlula ke emhlabeni kanjalo kwase kuba nezinkinga ke zokuthi sekufanele abuye ekhaya manje. Akaza ayijoyine i-insurance umshwalense. Sekufanele kube umndeni uhlanganisa amakhanda uhlanganisa imali yokuthi ukhokhele i-undertaker leyo uzomthatha imbuyise ekhaya. Ukhumbule ukuthi umuntu ushona noma ngayisiphi isikhathi akakhethi ukuthi inyanga siyaphela manje wonke umuntu unayo imali hayi angivele ngishona. Uyashona nje umuntu uzi12 kumnyama ngempela kuvele kube emnyama ngoba phela kusuke kuyifela emnyama uma kuhamba umuntu emhlabeni kuvele kube emnyama ke imali bazoyithatha apha sekufanele bangene komashonisa wena lapho ubuhlala eGoli ujabula ngaso sikhathi uphuze imali uyithola uyiphuze uyitshela ukuthi wena usazophila impilo ende awusekho emhlabeni uswadlula. Akukho futhi nokuzwayo akukho futhi nokuzokuzwela ukuthi umndeni wakho usuyaxakeka manje ukuthi kufanele ukuthathele emazweni ukubuyisa ekhaya ngoba khona isigcino kufanele ubuyile ekhaya. So bekunalokho nje engqondweni yami ukuthi abafowethu mhlawumbe abahlala eGoli noma abahlala kuphi u200 angicabanga ukuthi into etheni makuthi mhlawumbe uyadoha ngaleso sikhathi mhlawumbe kuzoba into etheni mawukuthi ke awudohoza ngaleso sikhathi mhlawumbe usayofuna usahlala hostela nabafundi abathize understand ke lokho kodwa abavuleka ingqondo abasebenzayo koGoli komhlambe koMpumalanga nasemaThekwini ukuthi abazame ngempela ukuthi bezikhave ngoba usuku lokugoduka asilwazi ukuthi iluphi izimo special thina nje igenge encane ngoba sibulale nesodwa ngesikhathi samanje mhlawumbe itoho lakho likhaya ukuthi wena uhambe ebusuku awazi ukuthi kuzokwenzakalani kuwena